ngithola i-call la bafowethu for amapolisa wase Durban North police station. So ngikhona ke njengamanje kunosisi kuthiwa uthi usuka eCape Town mabemchaza. Angikaze ke mina ngambona ngamehlo, ngizohamba ke ngiyombona kodwa manje njengoba sengila ukhona la ngaphakathi uzovula icala noma mhlawumbe uzocela usizo, uvulela mina icala. So leli cala kalivulayo uthi uJumbo watshelwa umfundisi wakhe okumfundisi umprofeti noma umfundisi uAneleyeli. Aneleyeli ke ngiyamazi ke mina, ngake ngawucula khona, ngihlale ngijwayele nje ukocula. Umfundisi wajwayele ukungibiza endaweni zakhe. So uthi ke usisi Mayesha ngalo waprofetwa noma watshelwa. Angikakamboni kusisi sezombona, ngike emotweni nje bangenza le live. Mangifonela amapolice police station uthi usisi yena waxuthwa ingane kuthiwa yakidnapwa yimini iseDurban, ihlala nami. Mina ngathatha ingane yakhe ngestory nje labeka ngayo, ihlala nami eDurban, ngikidnaphile sengayishintsha negama. So use police station ke uzovula icala, uvuyela uJumbo okidnaphe ingane yakhe. Kuthiwa she's from Cape Town. Angazi ke ngambona ngamehlo, so ngifuna sisizaneke siyombona khona nizosilandela sonke istory because angazi ngaba kwi situation ekanje. Angazi ukuthi mhlambe ngidilwa kanjani into ekanje, kodwa bakhona ke abafethu sengibabizile nelawyer yami because angikwazi ukuthi ngingene kwi situation ekanje ngingazi. Lo sisi uyichazileke wasethi kade senama inbox ku personal account yami khona Facebook wamabhale Gibson Nyangiwe. Mango check inbox ngempela ngithi namaningi ke abalandeli bami basikhulumisa njalo. So more than 1000. Mangichecka ngishaya igama lakhe kade eloke ebhala ama message efuna ingane yakhe nala kule inbox yami. Ngingaphenduli ngoba ngibona ingane yakhe kuthiwa ikimi, ihlala nami, sengayishintsha negama. Ngayintshontsha noma ngayinikwa usisi ufuna ingane yakhe kimi.